Umphakathi uvuke ekuseni namhlanje wagibela ibhasi ebeliqonde ngqo e-Eskom uyokwethula uhlu lwezikhalo. Lezi zakhamuzi zifuna ukuthi u-Eskom uwakhiphe amamitha ogesi owafakile bese ubanikeza ugesi ongeke uphele bekhokhe kuphela u350 wamarandi ngenyanga. Kusho ukuthi asiholi ke sesiholela bona. How do you feel kunabogogo abaningi la abangaphezulu kwami abahamba ngeinduku abagulayo? Let me tell you about suicide. I'm still contemplating it. Ngisakhuluma noNkulunkulu wami. But this situation will press me to a point ukuthi ngelinye ilanga I will take an overdose of sleeping tablets and I will never wake up, but I will leave a suicide note. Nakehana ntwele yetsang asiona ungcono ikwale ayikwala akincengi. Umphakathi uthi lamamitha ogesi amasha afakwa kungavunyelwanwanga nezakhamuzi kanti ke ezinye zagcina zihlawuliswa imali engango 6000 wamarandi ngendlela engaqondakali. Ufuna ukuthi lamamitha afakwe naseyindaweni eziyimjondolo. We are saying there's too much informal settlement esithola umhlakasi. Why can't you go there and install ama-smart installations? We demand Eskom to investigate the practice of forcing Soweto residents to pay fines of 6,000 for meters not registered under their names. Umphakathi ucela ukuthi kuhlakazwe nohlaka lwabalawuli be-Eskom abazinze eSoweto njengoba ubasola ngokuthi yibona abafike nalezi inguquko. Our kids are using Wi-Fi to read, to do everything. When we are what do you think of? We've got families who are living with chronic illness. Izakhamuzi zinikeze i-Eskom insuku eziyisikhombisa ukuthi uphendule kuhlu lwezikhalo.